sawubona umhlabelelo osibuselelayo emphefumulweni. Kubuye umuntu kancane siyaxolisa kulezaziso ngathi ukungacela i-offer ngengange-200 rand. Bathi kulaba abangazange bayikhiphe ngisaqhubeke bayikhiphe namhlanje nanoma phakathi kweviki bakhona laba babacolile ukuthi bakolekte imali bese invoice egcwele izotholakala next week Sunday. Ngabe ngikhulumela siyabonga. Bazalwane manje sekuyisikhathi sokumela umoya oyingcwele. Mina ngiyathuka bazalwane, ngiyathuka. Kwangathi inkonzo sithatha njengokuya emsebenzini manje. Sifike siregister, ufake ithikithi Nhlabathi, uhlogile uyongena umsebenzi. Ngicabanga njalo. Ngithi ngiyathuka. Ukukholwa kwethu ukukholwa kuncane, nemfundiso yethu ikhona but ayinamandla. Nefaith yethu ikhona but ayisebenzi. Bakumasina ushilo ukuthi ngenkathi zama-Bible study kuningi sikutholile ngomfuzo, kuningi. Ngoba uke wathi i-example athi mhlawumbe nje bakumazini ucela ukuthi uye kumsebenzi wakho uphile ngefaith. Ngimane ngenza umzekelo, ngothola ukuthi kuba nzima. Ngibeletheni ukuthi i-faith yethu inayikhona iyantengantenga. Okunye bazalwane, asilaleli umoya ongcwele. Mina ngikwazi ukuthi uJesu mangapha wavuka. Kodwa basishiyela umoya ongcwele, omunye nomunye ngaphakathi. Asiwulaleli lo moya ongcwele. Okunye ulele lo moya ongcwele ngaphakathi kwethu. Asiwuvuzi. Thina singabazalwane, izincelo zakaNkulunkulu zikhuluma nathi ngabo bonke, no-offering nangano-motivation, kodwa asilaleli. Ngikhumbula eBhayibhelini bazalwane, uNkulunkulu wathuma uNoah ngotshela abantu ukuthi bakuncede kwakhiwe umkhumbi kuzona izwe elinye isikhathi eside kakhulu. uNoah waya ebantwini wathola abantu badlala amadala. Abanye basemathaveni bathula umbayimbayi bathi uzodubela umkhumbi wakho ngembayimbayi wena Noah ubhidlile. Yabona? Ya bathi uzodubela umbayimbayi udubelele umkhumbi wakho usona. Mara zange kusaba njalo edinini. Ngabe ungafuni ukulalela, bazalalela izilwane. Bazalwane, balalela izilwane. Thina zange sifuna ukuthi edinini mase babona kwenzeka lesigameko. Nabantu bapopoda ukuthi noma sivule noma umnikazi walomkhumbi lona into awudubule ngembayimbayi. Uzithethe izithiyo zakhe uzilahlile. Yamle ngembayimbayi. So mjalo bazalwane, sisese ku-kingdom yala emhlabeni. Kule mina singenekile ekaNkulunkulu kusenzima. Namhlanje njengoba sizothola ilizwi ubaba uNkambule osivakashela. Ngicela ukuthi simcele uNkulunkulu bazalwane. Indlela yokumema uNkulunkulu ngazi ukuthi uaphakamisa isandla uNkulunkulu uyakumema noma ukuguqa noma ukushaya izandla. uNkulunkulu sincede. Bokunomnyango lapho babazalwane singena lapho bazalwane siphuma kumnyango. Solo singena lapho soloko siyinte eyi-1. Kuba buhlungu uma usumzalwane ongumama ufuna ubaba. Ngiyacela ukuthi kuzovezela igama ukuthi
mara kusengiliveza ngoba ngishela ukuthi asikho right. Kuyakhulunywa ubaba umama athi bayanya la umzali wakhe lo okhipha lelo gama emlomeni wakhe usho amagama mase siphendukile angeke la magama lawa aphume la namanye amagama angashilayo mangishela ukuthi asicele uNkulunkulu manje bazalwa omunye nomunye athi uNkulunkulu ngiyacela namhlanje ngicela ukuthi ungiguqule ngibe isidalwa esisha ngithume kule kingdom esemhlabeni ngeke ku kingdom esezulwini. Ubaba la unkambule uye ozosipha ilizwi likaNkulunkulu namhlanje. Singamsukumisa ngeculo bazalwane. Siyabonga.